First and foremost, let me greet the men of God, the founder and visionary, the Shalom Ministries International, Dr. Yamano Kulangulu, Joy and the men of the house, a servant of and a vessel of God's honor, and be able to tonight it's not just delay. Can we give God the glory? Mira no mama umpostiol. Ni afanelana kakhulu. Egameni lethu lenkosi emakhosi Jesu Kristu. And uNkulunkulu mayenza abantu badibane is for a purpose afuna uyi-accomplish. Sekukhona ke into uNkulunkulu afuna yenzeke ngalo ukudibana la eSadek. uNkulunkulu has got a purpose. Alibonge igama kaJesu. Njoba sidibene lapha njena eSwatini, abadlali ibhola kwikhosafa badibene lapha eSouth Africa eGqeberha. iSadek njena inalelo kuhlanganisa amakhanda these days. Kodwa thina sihlanganisa singabombosi wasezulwini. I also greet on the same note my in-house pastors onke abafundisi bala ekhaya. Mkhwanazi umfundisi wala ekhaya. Uma kukhona ongeyona wala ekhaya ngiyambikelela naye. Ngizwe uphatha uMakakhulu. uMakakhulu wala ekhaya noma ungaphandle. Ngiyambikelela umfundisi uMakakhulu. No matter ukuthi in or out. Ngiyambikelela umfundisi uMakakhulu. Abanye sathola angibangeseva kahle yona. Ngibikelela bonke ngibikelela uThabani sifika naye. Ukuthola abantu Dlamini into yakhe la eSwatini indawo yakhe. Ngibikelela sibikelela khona omkhulu bonke nezibuko zabo. Sibikelela bonke baba nomama. Sibikelela nabafisayo nabo one day uba baba nomama. Sibikelela izizwe njengoba abantwana abancane bonke pot notice phone. Nabaseswini noma kukhona baphethe ngezisu nabo semabingelela. Ngegama likaJesu. Praise the Lord. Proverbs chapter 10, the 22nd verse. Ngoba i-first day ngizoza kumpostoli uthi so allocate ama-minute amangakanani for tonight. Kodwa kusasa so yonke isenesikhathi esinele. Uzongitshela umpostoli noma uthi sizohamba sifike. Sizohamba sigcinephi usho ukuthi sizohamba ngiyabona lona washo kodwa ngilibuka nje mina. Ngicine kuphi? Awazi sifike phi. Ngikade umpostoli sacabanga siyavulisa kathendo lethu. Kodwa kuzokucabanga umpostoli uthi so hamba sifike. Izakathendo verse 22. Ngoba first day but second day no third day asizokusonga isikhathi somuka nasimpela. Ngoba sobe sifike early phela sobe sisuka khona. Hallelujah. Yeah, sifike esiboneke. Not yet chapter 10. Kane. Hallelujah. Yeah. Not yet 10 chapter 10 verse 20. 22. Verse 22. Hallelujah. Sibusiso sasimakathe lesenda umuntu acebe akengethi kuhlupheka kuso. Sibusiso sasimakade lesenda umuntu acebe. Hallelujah. Akengethi kuhlupheka kuso. Nosizi kuso. Hallelujah. Praise the Lord. This week is declared a blessing awareness week. Amen. Njengoba the man of God ungemukele ngenhliziyo epheleleyo from afar ngingakafika. Nala sengifikile futhi ngiyabuza umukele kahle outside the building and inside ngimukeliwe. Hallelujah. I will tell you one thing. Akemukela ngamina umukele lento uNkulunkulu afuna ukuyiletha kini. Because of one who leads you. uNkulunkulu uzokwenza sure ukuthi lento okukhulunywa ngayo this week iya manifest. Iyavela. Upon of you ngoba
lokho inhliziyo yeleader eyikhona yilokho okwenza ukuthi uNkulunkulu abe ne-easiness ekwenzeni izinto uku-accomplish ama-purposes ngabantu bakhe. As a result, Amos 3 verse 7 uthi uNkulunkulu akenzi lutho engalwambulanga ey'ncekwini zakhe abaprofethi. This is the prophet of the house okwambulwe kuye ukuthi this weekend izodingeka this type of a vessel. Praise the Lord. I can stop at any time. Kanti futhi ke ngoba ngake ngasonto ezayona ngakasindiswa ngingahamba ke nani ngibambe bafana bami kuzishawa u-12 o'clock. I've got no problem with that. Futhi ningafuni ukuphuma futhi ningafuni futhi ukuphuma. Angina problem ngalokho. But ngoku day one yes ukuthi kofuneka nje sikwazi ukuyiphatha kahle uma kudingeka kodwa khona le ndaba asiyibambe nje. uNkulunkulu lapha uma kuthiwa isibuso sakhe siyacebisa akenizeli usizi kuso. Isibusiso uNkulunkulu sakhe asisho ukuthi sakhe usibeke kwidepo. Idepo, a depot of God's blessing is one man and his name is Abraham. Isibuso sika Jehova esemhlabeni asitholakali ngenye indlela. Usithola ngokuthi ube nothintene nonento e-involve one man and that man is Abraham. Ithi-ke umsebenzi waso siyacebisa. Senza umuntu acebe. Siyafunction uma sifika kwena kunento esiyi-accomplishayo. Senza ucebe. Akenezeli usizi kulokho kuceba. Uceba, the type of getting wealthy that is not accompanied by any form or manner of sorrow. Shout hallelujah. Now, abantu kenezinto ukuba mistake ukuceba nesibusiso. Bakhona abantu abacebile kodwa bengacebile ngesibusiso bengenaso isibusiso. Bese bakhona abantu abacebile kodwa becebe ngenxa yesibusiso futhi benesibusiso. So I can say safely emhlabeni ngayithola two types of rich people. Abantu abacebile but ukuceba kwabo is not a result of a blessing. Abanye becebile uthola ukuceba kwabo is a result of a blessing. Praise the Lord. Futhi siselapho on the point ungakuthola ukuthi ukhona umuntu ongamthola engacebile kodwa enesibusiso. Umthole nomuntu onesibusiso ecebile. Onesibusiso ecebile ecebiswe isibusiso. Uthole futhi onesibusiso kodwa engacebile. Ongazocisha umedlule endleleni uma ujahile. Kanti ngakathi uyosithela sosala lesi sibusiso sikhuma. Bese lento ukuthi uyayeqa ungabusakwazi ukubuyela kanjani. Ngoba khona abantu abangaboni lutho olubambekayo manje lapho bekhona. Kanti isibusiso banaso. Si-pregnant lapho sothetha khona. Uma sesidiliva izinto ezizomangalisa abantu. Isibusiso sikaJehova siyacebisa. Akenezeli usizi kuso. Sibekwe edepo ebizwa ngokuthi u-Abraham. So ke le depo awu-5 amalane ezizwe noma abantu abacebe as a result of le blessing ekule depo u-Abraham. Ngiyakuzwa bazalwane. Abanye abacebile bayicebele nje ngendlela zabo. Kodwa u-Abraham is not involved. Isibuso sikaJehova sikho lapho. Kuyezwakala bazalwane. Kodwa uma ucebe as a result of God's blessing, something must have to do with ubaba u-Abraham. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Ngeke ucebe ngesibuso sikaJehova ingamfaki u-Abraham phakathi into yakho. Sasa nje sobe sibheka i-background of a blessing. Sizobheka ukuthi what is it that necessitated i-blessing ukuthi ibuyiselwe kubantu emhlabeni. Kodwa nje engakuthinta manje ukuthi God is not the first person or the first being owakhuluma izwi lesiqalekiso kusuka kuye kubantu. But God is the first being owakhuluma izwi lesibusiso kusuka kuye kubantu. uNkulunkulu is the first to utter a blessing word. Lisuka kuye kumuntu. But he was not the first to utter a curse word. Lisuka kuye kumuntu. What does that tell you? It tells you that uNkulunkulu is against the curse. Kezwa bazalwane. Ngoba akayona iqala utho akayena ukhala. Akayona ipioneer yokukhulunywa kwamakhesi.
kodwa uyiyo ipioneer yokukhulunywa kwama-blessings. Shout hallelujah. Isibusiso kaJehova sinjani? Siyacebisa. Akenezeni usizi kuzo. Okay, ilane ezizwe amalane awo ezizwe inhlalo. Ilane number 1 abacebe ngesibusiso sika Jehova esibekwe kuAbraham. AmaJuda, the Jews. AmaJuda acebe through a son Isaac ngoba avela kuIsaka. Ngezwa abazalwane. AmaJuda, they control the economy of the entire world. And mind you, they are a very tiny little nation. Kodwa bacontrola umnotho womhlaba wonke. Umnotho womhlaba wonke ucontrola amadoda awu-10, only 10 men from one family yakwaRothschild. Banama-shares ma-state banks omhlaba wonke, onke ama-countries banama-shares ma-state banks including South Africa, except in North Korea. Ngoba bethu ne-president onekhanda elikhulu nje. Nakhona sanda kushintsha muva nje. Kodwa before no president naku-North Korea bebenama-shares kuwona wonke amabhenki omhlaba. Baneseli kwi-currency yamazwe omhlaba wonke. Ngoba banama-shares ma-state banks awo wonke amazwe. Ingakho uma behlisa idola belehlisa belibeka phansi uJoe Biden, the head of state yase-America, ayikwazi bakweshina ngoba they have their own money in what they are doing. Uma behlisa manje irandi uCyril Ramaphosa akakwazi eSouth Africa ukubabuza ngoba banemali yabo everywhere banemali. AmaJuda acontrol umnotho omhlaba wonke azalwa uIsaka uAbraham. Andibonge igama Jesu. In other words, ngicela ukutshela imfihlo, akuyona imali eningi ephatha umhlaba. Isibusiso esiphatha umhlaba. Isibusiso besikunikeza imali eningi. Ngoba isibusiso sikaJehova siyacebisa. Akenezeli usizi kuso. If you want to have dominion on earth, ofuna ukubusa nokuphatha izinto, nokuphatha nokubusa kulomhlaba, musukhupha imali ubeke isente phezulu kwesente, khupha isibusiso. Isibusiso sikunikeza imali. Ngoba bakhona abanemali abangenalutho. Abaze baye kwababonayo, batshelwe ababona ukuthi uyasebenza kodwa imali awuyiboni. Ngoba akuyona imali eyenza ubuse, isibusiso esenza ubuse. Unganikeza inqwaba yemali uphela ungenzanga lutho ngayo ungenaso isibusiso. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ibandla kaNkulunkulu emhlabeni wonke is being ushered ekufezekeni kwesiprofeti sikaHagaya 2 verse 9 lapho elithi khona ngelami isiliva ngelami igolide inkazimulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala ngithi mina ne-Afrika nayo isiyangena abangcwele bayo ukuba babone abantu esibusiso babone kuproduceka ama-multimillionaires and multi-billionaires hayi nge-sweat of Adam's bro, but a blessing. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Isibusiso sikaJehova siyacebisa. Akenezeli usizi kuzo. Sekwenzele ilane yokuqala yabantu abacebile bazalwa kaAbraham. AmaJuda avela kuIsaka acele ngendodana kuIsaka indodana kababa uAbraham ngoba umuntu oyidepho esibusiso sikaJehova akasifayelanga akazange asiphose emhlabeni wonke usibeke kwidepho abasitholayo basithola from idepho basilande edepho awutholi ungayanga edepho. Shout hallelujah. Ilane number 2 isizwe esibizwa ukuthi ama-Arabhu, amaSulumane not by religion, amaSulumane by birth, hayi nge-religion. Awucebi ngenkolo yabo, uceba ngokuzalwa uyilo uyi-Arab. Lo ongene esejoyina inkolo ugcina nje faka isigqoko kuphela kodwa ahlupheke nesigqoko. Ngoba awucetshizwa isigqoko sakhona. Ucetshizwa ukuzalwa. Labo bazalwa ubaba uAbraham ngendodana uIshmayeli. Amzala kuHagari. Baphethe isibusiso somhlaba. Bona bawuphethe umnotho womhlaba kodwa bacontrol uoyela womhlaba wonke. Anything that moves, the control of Abraham.
anything okuyimali sebread icontrol Abraham kahle kahle akuyona lento ecabangayo ephethe umhlaba isibusiso siphethe umhlaba shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah isibusiso sikaJehova siyacebisa akenezeli usizi kuso ama-Arab acontrola i-oil umhlaba wonke yonke into edumayo i-generator i-truck ibhanoyi umkhumbi ibhasi imoto zakho zicontrolwa ngesibusiso esibekwe ezandleni zika-Abraham sadlula ngendodana ka-Abraham u-Ishmael ngifuna ubone ukuthi kahle kahle uma kuthiwa ucetshiswa isibusiso kaJehova kumele kube nento ehlanganisayo no-Abraham shout hallelujah shout hallelujah into ozoyirealize ukuthi ngenkathi sikholwa uJesu sasingabalekeli ukuya esogweni kuphela sithola namandla okuhlukana nezono kuphela that's good kuhle lokho kakhulu ayikho isibusiso nje ukugeje sikho uhlangane nezolo. That is the greatest blessing of eternity. Kodwa oku-involved phakathi, oku-included phakathi ukuthi umkholo uJesu uzofakwa emafeni esibusiso sika-Abraham. Shout hallelujah. Ongena emafutheni esibusiso sikababa u-Abraham. Ileyini yesithathu yabantu abayisizwe esicetshiswe ngesibusiso sikaJehova. Esiqinisayo angenezelo usizi kuso esiza ngedepho engu-Abraham ama Ethiopian Jews Ethiopian Jews Genesis 25 uma ufunda uverse 1 wakhona at the death of Abraham's wife called Sarah emva kokufa kaSarah umka-Abraham u-Abraham esena 137 years wabuye washada uKetura an Ethiopian woman. Bangizwa abantu abakholwa lo Ketura lo uyena ozalela amaJuda abizwa namhlanje ukuthi ama-Ethiopian Jews. Shout hallelujah. And leso sibusiso sabo sinamandla ngalendlela ukuthi bonke abangama-Ethiopian Jews e-Ethiopia they are distinguished citizens among other Ethiopians. And as I'm sharing to you now, Africa, the best airline in the whole of Africa is an Ethiopian airline. Mind you, South Africa, continent Africa. The best airline, Ethiopia, the owner Ethiopian Jews. And the Ethiopian Jews, they are stinkingly rich. Awathebile ngokuthwala nokuthakatha acebeke isibuso sikaJehova bayizwa abantu abakholana endlini umfundi Zenzo 8 sitshelwa uPhilip umpostoli etshelwa ukuthi akamathela inqola kukhona indoda iphuma eJerusalem kade yokhonza igibele ikalishi was the Rolls Royce of that time. Uyazokucela uyanuka pho lithi isikhulu sikaKhandaki induna yaseEthiopia uhlezi phezu kwengcebo enkulu kubhalwe kanjalo nzekuthiwa ehlezi phezu kwengcebo enkulu angazi ngiyizwa lokho encwadini yezenzo kubhaliwe ngengcebo kodwa kubhalwe kumataniswa ne-Ethiopian Jew uyaphi laphana eJerusalem uthole i-background yokukhonzwa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wakhokho wakho-Abrahama ukhonzwa eJerusalem wayesegibelani wadrayiva ikalishi eshayelelwa uyadrayivela unoshova washayelelwa wazofika e-Ethiopia wathatha iconference yonke engezwa ukuthi kuthiwani uyabuya-ke ngoba uMakhlange namaJuda athanda kakhulu ukufunda u-Isaya uyabuya kuqhubeka nokufunda u-Isaya lobe efundwa iconference yonke kodwa manje akayiqondi kahle lento kade ku-conference for the whole week umebuya useqhamuka kumongcwele ukuthi Philip namathela kule nqola umefika uPhilip kuyena uthi uyaqonda into lokufunda uthi ngaqonda kanjani ngekho umchasiselayo uyaqala kumchasisela from the part ayefunda kuyona beka Isaiah 53 verse 4 alibonga igama laJesu uthi ngiyakucenga umprofeti ukusho lokhu ngobani ukusho ngaye noma ngomunye na waqala uPhilip wamveza ubani wakhulunywa ngaye okwathi masekudlule eduze komfula wamanzi yathi indoda eklebile eshayelele ikalishi yathi nakamanzi sengiqonda lento yakhe ngifunda ngayithola ngiyigibele libangeni ngaka ngisuke eEthiopia
hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Lapha eThekwini mphostoli wami siphila ne-living proof yokuthi sibusiso kuma-Ethiopian Jews siyasebenza. Lapha eThekwini they own the buildings, mayisebenza ama-building. Enye yawo i-Buchanan building okune-lodge. Bayafika labo bantu. Bane-building. Eno-upstairs. Ene-lodge. Manje uma into yangithanda kakhulu engayithanda kakhulu eshiwa abantu abadrayiva amatekisi. Bababiza lapha ngumuntu o-Alex. Uthi komuntu driver, hey, ungalokotho untshontshe ifoni kwaphucela befoni abave benomuthi umuthi abawuthengi laba bazi impela. Ngase ngiba interested ke mina ngoba ngiyayazi i-background yabo ukuthi bathintele nesibusiso ngithi mina yini eyenza ukuthi banomuthi. Uthi sebe u4 usho driver uthi sebe u4 abantu abaphuce o-Alex amafoni phambi kwami alishoni ephila lishona ekwazwe wafa ngathi that's the power of a blessing. Mina isibusiso senza abantu abalwa nawe. Shout hallelujah. Ube neimpama ezibashayayo. Uma umuntu weblessing awuyiphikiseleli musikele soyini. Kuba neimpama eziphathazela. Njoba ngikhuluma nje ngikhulula uphakazo. Abalwa nawo umuntu wesibusiso like shout hallelujah. Nababalele nezinto zomuntu wesibusiso like shout hallelujah. Ngayithola lento bacebile elishunwele lwabo liyatshengisa ukuthi abawona amaJuda abawona ama-Ethiopians ordinary bama-Ethiopians onwele. Unwele lona luyasho andibonga igama kaJesu. Very righteous people, well-behaved people. Well-behaved. Umuntu wakhona une-behavior, une-conduct, unenhlonipho, bacacile. Uyabona ukuthi bane-background yesibusiso. Shaka isibusiso sikaJehova siyasebenzisa. Akenezeli usizi. Sitheke manje ulane number 3 lo. Ama-Ethiopian Jews. Abantu abacebe ngokuzalwa uyena njalo belu Abraham. Kodwa bazala unkosikazi wokugcina kumakhosikazi ka-Abrahama okuthiwa uKetura. The first wife Sarah, the last wife uKetura. Kezwa bazalwane. And then in lane number 4, abantu from the east. Abazalwa uAbrahama. Umfunda yena njalo Genesis 25. Hayi verse 1 ke manje verse 1 ungenisa ama-Ethiopian Jews. uKetura. Kodwa mase uvele usufunda verse 6 sengena manje ama-sons kaAbrahama from the east. Everybody say from the east. Genesis 25 verse 6 uveza ukuthi uAbrahama akathathanga uKetura yedwa ngenkathi eganwa emva kokushona kaSara. Washada noKetura athatha nezancinza. Inamba yazo ke ayibalwa ukuthi ingakanani. Wazala amadodana lezo zancinza. Kanti la madodana ngenxa azalwa uyena aseba ne-access esibusisweni. Hallelujah. Alibonga igama kaJesu. Lawo madodana lawo lithi iBhayibheli masefanele kwabiwa amafa kuverse 6. Wanikeza uIsaka inheritance. Ifa wanikeza uIsaka. Amzala kunkosikazi wokuqala uSara. Kwase kuthi amadodana ezancinza wawapha izipho. He gave them gifts. Wawamukisa, wawasa ngasezweni lasempumalanga, akha ezweni lasempumalanga. You have been wondering ukuthi uJobe nina kakhulukazi nithole i-time frame phakathi koJakobe no-Abraham. Uma kuvezwa uJobe kuthiwa owangesikhathi sikaJakobe. Bekumangala ukuthi uJobe uvela phela ubuka zonke izingane kaJakobe ekaIsaka ekaAbraham. Uma uphela uJobe akaveli kodwa uqhamuke sekholo uNkulunkulu wethu. Awumazi uNkulunkulu umthona. Lo uNkulunkulu lona uve lo Abraham ayini lo Jobe uNkulunkulu umthona kulaya amadodana kuverse 6. Awanikeza izipho wawamukisa aya ngasempumalanga afike akha ezweni lasempumalanga. Akhule anda lapho azafika lapho khona ezala i-descendant yawe amanye ama-descendant kuJobe. Umfunda chapter 1 verse 1. Uncwadi kaJobe lithi there was a man from the east. uJobe nje verse 1. Jobe 1 verse 1 uqala ukuthi there was a man from the east. Uma kuthiwa from the east meaning he is a descendant of Father Abraham. Esekubalwa ingcebo yakhe nama-assets akhe. Kuthiwa wayecebe kunabo bonke abantu from the east. And the King James Version
It he was the greatest man in the East. Bese bandana amabhayibheli sobiza ukuthi ama-paraphrase eseninawo manje o New Living Translation no Contemporary English Version. Wona-ke athi he was the wealthiest man in the East. Abanye athi he was the richest man in the East. Meaning his greatness was based on financial wealth. Kubalwa imfuyo yakhe ukuthi yayingakanani. Inkomo, amakamela, izimvu, isebenzi. Lo muntu ucebe kanjani becatsha ukuthi ungwezizwe akayena owezizwe uvela okhameleni kuka-Abraham. Ngoba uzoceba ngesibusiso sikaJehova awukwazi ukuthola ngenye indlela ngale ukuthi ube ne-direct access kuwena no-Abraham. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hayibo ingakudidi indaba yokuceba ngesibusiso inama-living proofs. Ngenkathi uzalwa uJesu is the only person eBhayibhelini owanikezwa isipho sengane yokuthiwa ukukhunga umntwana. Wanikezwa isipho sengane ekuthiwa gold. Uyalizwa igolide linikwe ingane. And lelo golide alivelanga from any other tribe. Lavela from the people from the east. Kwasizazi zasempumalanga. Zayisuka ziyi-descendant ka-Abraham evela uthi zona uJob wayesenjengokhokho kwayena kuzona. Ngenkathi zalwa uJesu uJob wayena thousands of years azalwa. Ubaba ukhokho wazo ukhokho u-Abraham kodwa noJob wayekhokho wokhokho. Zasuka iqhelile. Le nkanyezi nje lena abanye bacabanga ukuthi yabonakala lapha eMpumalanga ngoba itshela abantu basezweni laseMpumalanga kunomsindisi womhlaba wonke ozelwe. Inkanyezi yayingatsheli izazi zaseMpumalanga ukuthi umsindisi womhlaba wonke yayizobatshela ukuthi there is your blood brother born. Kunomuntu wegazi lenu ozelwe. Ngoba abantu begazi balandwa. Abantu begazi likaJesu balandwa. Wathi ngenkathi inkanyezi ilanda izazi eMpumalanga ngapha ingilosi yayilanda belusi entabeni belusile. Kwalandwa abantu begazi bazohlanganiswa kuJesu oyedwa. Ngoba abantu begazi balandwa. Laba-ke bakwa-Israyeli babengadingi ilandwa ngoba ukubana kwabantu babalandile ngoba bewandawonye. Bonke babenda uJesu wazalwa. Bonke abantu ayinkosi yesizwe sabo azobabusa in future kwi-millennium 1000 years and eternity kuyaphambili. Bonke babekhona zakhe. Shout hallelujah. Inkosi yakocelwa abantu bayo. Akekho wasala ngaphandle. Bayangizwa abantu abakhona endlini. Ngenkathi zifika izazi yayithanda lento eyenzeka uma sebelanda ama-blood brothers kaJesu ulandwa abelusi abangafundile bese kuJesu bahlanganiswa nama-astrologers izazi ey'fundile. uJesu oyedwa kwahlangana abangafundile nabangafundile. Kulandwa abangenamali abahluphekayo bahlangane nabacebile abalungaphula okwabona sebekhipha izipho. Ukuthi abantu bacebile labantu abakhipha izipho nje bacebile laba bantu. Shout hallelujah. Bakhipha igolide kunikeza ingane yathi igolide awuzwa igolide dlala ingane igolide nenhlaka nemure. Abantu basebaba imali eyayingena ngoba abantu babekhokhiswa emahhotela babewabhukile bebhukela ukuzolala khona kuzobalwa abantu bavuke bahambe. Baba njalo ntambama imali evela kuma-reception room ukuthi ama-room evela emarumini ibe ngakanani yabalwa ngalelo langa kufike lezi zazi nezipho kanti khona bekweceleni. Umibalo wayesethobalayo sesiqedile ngale naleyo eyani leyo wathi sithiya sibeke eceleni imphathi ngoba yona iveli la kuma-room ivela lapha esibayeni. Bathi awesiyibale nayo wathola ukuthi lena evela endaweni engathi ingenamali engathi u-zero place. Indawo engathi ingenamali yonke lezi insuku bekungena imali ivele emarumini. Amarumi indawo enemali lapho esibayeni ku-zero. Kodwa lena evele endaweni engathi ingenamali yathi uma ibalwa thothi i-10 times more than yonke lena engathi ikhona. Ngoba ukwenze njalo uNkulunkulu uma esabhlisha abantu ngesibusiso uthatha abantu abavela ko-zero place, ko-zero regions, ko-zero countries, ko-zero continents ayikhiphele ngabo isizwe sama-multimillionaires and multi-billionaires and multi-trillions. I declare and prophesy tonight ngizifikile isikhathi se-Afrika sonke abasindisiwe
Praise. Ake nezelo sizibuso. Isizwe sokugcina. Esicebe ngesizwe sikaBaba Abrahama. Isizwe sabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Amakhono abahlanzwe ngegazi likaJesu. Kufuna sisize njalo wena okholwayo noma kuthiwa waseKZN umZulu noma kuthiwa waseGauteng umSuthu noma wase-Eastern Cape umXhosa noma walapho umSwati. Simele sikusize uma usuhlanzwe uJesu ukuthi awusazona lesizwe ocabanga ukuthi haleluya. Awusazona lesizwe ocabanga ukuthi i-identity yakho nje i-nationality yakho amuyicheke lapha ku-First Timothy chapter 2 siwuhlanga olukhethiweyo. Isizwe esizwe please focus ileso sizwe esekukhuluma ngaso mina esikulane number 5 naso sizalo Abraham ngokukholwa indodana kaAbrahama uJesu. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uma kukhulunywa ngalesi sizwe ukuthi safaka kanjani Abrahama uGalatia 3 verse 13 uthi uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho enziwe isiqalekiso ngenxa yethu ukuba isibuso sikaBaba uAbrahama sifike kwabezizwe ngomkholo, sifike kwabezizwe ngomkholo, sifike kwabezizwe ngomkholo, sifike njengoba ngikhuluma nje sifike. Shout hallelujah. Izothi mina our God is able to produce multi-millionaires and multi-billionaires emazweni ase-Afrika. Nge-background yobuzwe singaveli kwindodana eyabusiswa ulaya amathathu abusiswa uNoah. Lana abili abusiswa uNoah. Ngoba indaba yokuhlukana ngokwama-level okuphila, amazinga okuphila yahlukana ngenkathi abanye bebusiswa lapha kumadodana kaNoah. Abanye bekhalekiseka, abanye besala ngaphandle. Alibonge igama kaJesu kodwa ngoJesu. ngoJesu naba bengaphandle kwesibusiso ngoJesu bafakwa kwesaba isizwe esiwulane number 5 vele ke nini nifunde iBhayibheli netheology seniyazi ukuthi 5 always stands for grace. 5 always stands for grace. Lavala kanjalo iqhinga laseBhethesda kanti prophet uMusa kwani wafika inkosi yoMusa lavala angithi iqhinga laseBhethesda lalinempheme emhlanje ababona kawulo bakhona kuze bephakade yana kuIsrael manje okutshela bathi nanti iqhinga kodwa akho umuntu osangenayo kodwa aphinde kodwa lona bakutshela ukuthi sekuyiqhinga lomlando lani nimqhiphele emhlanje kanti lo5 kumele igrace engakafiki okuza ngaye uMusa aqhubeke iqhinga abantu bangena khona uma senzanyazanyisiwe baphila kodwa kanti uzofika ngolunye usuku afike kunendoda ena-38 years yahlala izishosha ingenamuntu ukuthi ayisukumisayo imphosa ngoba uMusa usiza ngisho nabantu mkhephe uMusa usiza ngisho nabantu abangakhoni. Shout hallelujah. Wathi uma efika uJesu wathi uyathanda ukusinda na thabe usuku umthakala uthabatha uhlaka lakho uhamba waphile ngamatanga waphile ngamanzana waphile ngamatanga khona bakuphila abazokucaba bengajulukanga ngoba isibuso kaJehova siyacebisa akenezele usizi. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uma ekhuluma ngalesi sibusiso nangokufakwa kwethu kuAbraham uPawulu wabaseRoma chapter 11 verse 17 wakhona uthi sasiwumnqumo wasene uthi kwanqanyulwa umnqumo wasekhaya ukuze thina sifakelwe abeseveza ipurpose at the end of the sentence yokuthi sasifakelwa yini ipurpose yokufakwa kwethu athi safakelwa ukuze sibe nenhlanganyelo namafutha empala webazalwane asindiselwa ukuphume ezonweni kuphela asindiselwa ukubalekela isihombo kuphela lona kaNkulunkulu kuphela sisindiselwa ukufakwa emafutheni empala isibuso sikaJehova ngoJesu sisifakile emafutheni namhlanje ebusuku I decree and declare ngegama kaJesu ukuthi umntwana endlini leli banda elinye lamabanda kusadethu Southern Africa uNkulunkulu azoliphakamisa ngokutshengisa kwamakholwa alo ngegrace